Singaringa futhi manje thini story? Story sithi mfethu uyamkena uMbali na. Mbali. Yeah. Yeah, ngiyamkena uMbali. Khambani manje. uMbali nginaye la mina uthi wena umghostile. Sona ngifuna ukwazi ukuthi kenzakalani mfethu. Why umghostile uMbali? Athina uyakuthanda. Yonke into bevaya grand ku-relationship yenu and then when all of a sudden you went AWOL. What happened? Ringa ngalo Mbali loyo. Man. Kanti khona umunye uMbali. Ngazi. Khona umunye uMbali kanye. Ayisho manje. Baningi nyana manje. My sister uzobaninga uMbali. So how do you feel? Ngithukile. My brother cha isitori sakho ke uthi kambani? Lo Mbali lesinaye la uyamazi na. Lo mghostile. Yeah. Phusha naye. Uphusha naye. Bengiziphusha naye. Bowuziphusha nami. Phela wena silethu yazi uphenzeni. Ngenzeni?